Ngiyalukhetha unyazi lwezulu. Siyabonga ithuba elihle kangaka esithe saliphiwa namhlanje singabantwana. Nesithema singqongqoza lapha ekhaya abadala basivulela singabantwana. Bengithi ke ngeke ngifike kule nkonzo ngenxa yobude bokhalo la engisuka khona ngawo umsebenzi kaNkuluNkulu. Ngisuka phansi le ngapha enyakatho. Bengithi ngeke ngisakhava. Kodwa ke uNkulunkulu emuhle uthandile ukuthi ngibe khona kule nkonzo. Kuzoba kufishane ngoba ngiyabona lezinsizwa iqeshile emva kwami. Kuyoba nje ukululeka okubili okuthathu bese ngibuyisela ezinsizweni. Akukho ke ukusihlanganise lapha singabantwana ngaphandle kwegama lonyazi lwezulu. Uma ula ngaphandle kokuphatha igama lonyazi lwezulu usendaweni errong. Ilona elisimemela namhlanje ukuzokhumbuza abantwana ngomsebenzi kaNkuluNkulu nangokuthi bangobani bona, kakhulukazi ngenhlonipho. Inabatshu igama elishumayela kakhulu nelihamba phambili inhlonipho. Ngoba siyafisa ukuthi laba bantwana laba abasemva kwethu njengoba nathi sisemva kobaba bekwazi ukuthi kuyini ukuba ngumntwana waleli bandla. Ngiyafisa ukuthi umuntu nomuntu onakhona lapha namhlanje omntwana ekeyihlole eyibheke ukuthi usekhona yini loya mntwana loya owamemukela ngenkathi ukhetha inkosi uyongena emanzini. Sisenyangeni yesikhumbuzo sokuzalwa koMnazaretha. Ngiyafisa ukuthi sibheke noba nezibuzo ukuthi indlela engisahamba ngayo kuseyiyona yini. Ngoba kuyinkinga uma lo mntwana lo owamemukela esekushiyile. Kunabantu abayibehambe bengayiboni ukuthi sebehamba bodwa. Uthola ukuthi lo mntwana akasekho kuyena. Oyikada nhlanisuthi uma wena usufika ukhuzwa ngapha nangapha. Uhlale phansi uyibuza ukuthi usenza khona yini okuyikhona. Kunabantu asebephuma emakhaya bengazi ukuthi uma beenkonzweni bayokwenzani. Ngiyafisa ukuthi sikhumbuzane ukuthi uma uphuma ekhaya uye esabathweni funeka wazi ukuthi uyokhonzela abakini. Angazi noma niyangizwa yini bangcwele. Kuye kube buhlungu uyikholwa kakhulukazi thina abantwana abancane. Ufica insizwa ithatha inkonzo. Uthola ukuthi ithatha inkonzo izolwa. Ingakho ngithi zibheke ukuthi usekhona yini lo mntwana. Ngoba lo mntwana mayisekhona kuwena uyakwazi ukukulawula ukuthi uma usucabanga okucabangiswa uSathane bese ethi buye endleleni. Kodwa uma ungasalawuleki awuyigade, awuyibuke, uhlale nje ekhaya uyibuza ukuthi ngisewuye loya muntu loyana. Kunabantu esihamba nabo asixotshiwe thina njengoba singoyihlalo.
kodwa siphathisiwe umsebenzi kaNkuluNkulu ngabadala ukuthi ake sibheke lo msebenzi lo kasixotshiwe. Funeka sikwazi ukuhlukanisa abafowethu phakathi kokugcotshwa nokuba ngusihlalo nje noma organizer kwaNABACHU. Usuke ungenalo ilungelo lokuphatha ithempeli ngoba nakho ususihlalo usugcotshiwe. La ufika khona funeka wazi ukuthi kunomshumayeli, kunomkhokheli wakhona. Uma kunomsebenzi wabantwana ofanele wenzeke lapho, wena ufike uguqe kumshumayeli, uguqe kumkhokheli, uzocela. Futhi mabesibona isidingo sokuthi cha ngeke kuze kwenzeke manje, asikuhloniphe lokho. Asilwi nabagcotshwa bethu singabantwana. Ilokho nje ngithi angikudlulise osukwini la namhlanje. Ngolunye usuku sengizohlala phansi ngingadli isikhathi. Kunensizwa ngesikhathi senkosi yesibili uyongixolela maye khona waleso sibonga, kodwa kuthiwa insizwa kangeya kwaMdladla. Thiwa yayihamba kakhulu iseduze nje kwaNkuluNkulu. Iyasuka ngolunye usuku iya kuNkulunkulu iyocela ithi baba ngicela ukuceba. Thiwa waseyabuza wasezulwini ukuthi weMdladla ufuna ukuceba kuphi, ucebe kangaka ngoNkulunkulu. Ithi lensizwa ngiyengiphatheke kabi uma ngibona abanye abantu benemizi emikhulu emngaka, behamba ngezimoto ezikanokusho, benemfuyo enkulu engaka, mina ngingenakho. Thiwa waphinda uNkulunkulu wathi Mdladla okucebile akukho okudlula lokho nakho. Ngoba inhliziyo mayisithe iyafuna, inhliziyo mayisithe iyafuna, ingakho ngithi awuyibheke mntaka kaNkulunkulu ukuthi lo mntwana usekhona yini. Ngoba mhlawumbe lensizwa iguqathi iguqelana usihlalo umthethwa, mhlawumbe khona ohlelelana nje ofisayo ukuthi ngabe yimini engilapha ya. Usuke ngasekho ke lo mntwana kuwena. Mawusuqala usufisa izinto zabanye abantu ababelwe zona. Ngoba sikuthola konke ezulwini, nembubhiso siyayithola, kodwa mawukufuna uphikelela uNkulunkulu uzokunikeza. Thiwa lensizwa lena wagcina uNkulunkulu eseyinikeza wathi inkosi ikubusise. Yahamba. Thiwa yaqala yasimama yakuthola, yaba nezinkomo, yaba nezimoto, yaba nezitolo. Yayisikhohlwa ukuthi kunalolu suku lweSabatha. Angithi mina sengicebile. Yayisikhohlwa lolu suku lweSabatha. Yaqala yalweqisa iSabatha. Isiya makuthanda yona. Kwahamba joka sefika isikhathi yayisihlabeka. Uma ihlabeka base beyithatha bakubo sebebona ukuthi angangabo. Babuyela esihlalweni sobukhosi. Bathi uNkulunkulu nangu umntwana wakho. Asazi sizokwenza njani, siyabona ukuthi useyahamba emhlabeni. Thiwa mabili aphumayo. Ambuza athi Mdladla akukho engakwenza kuwena. La masabatha lawa akade uweqe engasawaboni la, iwona bewukudla komphefumulo wakho. Angisenakho kuwavusa. Iyona ngcebo le thina boShembe besikunikeze yona. Kodwa wena uhambe wayithathele yakhe ingcebo, wayifunela yakho. Thina sikunikeze ingcebo ewukuphila neyophilisa umuzi wakho. Thiwa yasuka leyo nsizwa lapho yaba inkosi yabusisa akuphelanga isikhathi. Yayise iyahamba emhlabeni. Ngani? Ngoba izinsuku zayo zaseyiphelile.
ziqedwa uyena ngalomntwana wayesesukile kuyena. Asibheke Hlalsuthi, asihlonipheni umsebenzi kaNkuluNkulu, akusiwona owethu. Mawubona ukuthi sekuyadlubulundeka, ayihloniphi iyabaleka, hlehlele emuva udedele abanye. Ngoba kuyoba yishwa ukuthola isiqalekiso emsebenzini kaNkuluNkulu. Leso siqalekiso siyehla size siye ekhaya emuva. Asikade singabhubhisi imizi ngoba silawulwa uSathane. Umuntu nomuntu akayibheka ukuthi lo mntwana usekhona ni kuyena. Inkosi ibusise nikuzwile.